Ngibingelele nginamukele ku-Real TV1 Stories igama lami uNelo. Ngiphinde ngabuya namhlanje. Umama nendodana abebejola mamethisana 3 wezingane sibile nawe kwishow. Kodwa ke kwaphetha bengavumelananga ukuthi bayahlukana. Ingane isifuna ukuqhubeka nempilo yayo. Umama usayithanda indodana usafuna ukuthi bajole uyimisele ngokuthi angamana ahlukane nobaba wayo ajole nayo. Namhlanje ke sinabo ngabacela ukuthi at least abathatha 2 weeks bayicabanga indaba ukuze sithole isolution sikwazi ukuthi sibuye sizoyivala sizotshela abantu ukuthi kahle kahle bona badecide. Ngiyazi ukuthi izinto ezifana nalezi ziyenzeka eSouth Africa yonke lapho khona owesifazane nowesilisa begcina benza izinto ngokutshontshana kugcine kube khona umjolo. Namhlanje ke siphethe ubhuti la oyindodana kamama. Abantu bangabe confused if part 1 part 2 ubonanga umfowethu lo uzalwa ubhuti kamkhwenyana kasisi, okusho ukuthi ubaba kabhuti unomfowabo omdala kuyena othandana okanye oshade usisi, okwenza ukuthi usisi abe umama kubhuti. So akuyena umama wegazi, umama ngokuthini ushade nobaba wakhe, so omdala yes. So ikanjalo ngiyanibingelela, ngiyanamukela kwishow. Siswami uyaphila? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila kakhulu. Sagcinana ngalezi ayikhathi lesi siphinde sabonana futhi namhlanje. Yebo, hayi siyabonana khona. Sesibuyile sesoqedela udaba njengoba wawushilo. Ngithanda ngoba uthi sesizoqedela kusho ukuthi kahle kahle sesifikile kwi-conclusion. Bhuti wami uyaphila? Hayi ngiyaphila ngezwe kuwena bhuti. No, ngiyaphila kakhulu. Ngabe konke kuhamba kahle? Sagcina nakudala imoya iphakeme. Ngabe konke kuhamba kahle? Ya ngiyacabanga ukuthi konke kuhamba kahle ukuthi sesizozwa namhlanje ukuthi kupho ukuthi uma mncane usiphathele khona. Okay. Ngizobuza lo mbuzo, ngiyazi kwi-comment section abantu bawubuzile bathi okay, now cameraman usenyakaza la. Abantu kwi-comment section bathe laba bayadlala basazophinde futhi balale mebefika ekhaya. Ngeke bahlukane. Ngabe okushiwo abantu comment section uyiqiniso kwenzakalile noma akwenzakalanga? Ngikuphazamise nje kancane for 2 seconds. Le video le isponsorishwe abaka EasyBet. Abaka EasyBet inkampani ezokubheja. Ikhona kwi-app yakho ye-Android noma ungangena kwi-website yabo. Uma ufuna ucreate i-account yakho, i-link nje yokuqala kwi-description yale video le. Create i-account yakho usebenzise i-promo code LOVE50 ukuze usitholele u50 mahala nje ngokuthi ucreate i-account wasebenzisa i-promo code uLOVE50. Uma ufaka i-deposit yokuqala uthola u150%. Isibonelo, uma ufaka u100 uzothola u150 for free. Plus nawo lo 50 lo uthola mahala. Uma ngabe ubhejile wadliwa uzobuyisela u-cashback ka 15% wemali okade uyifakile. Bafethu ama-odds aka EasyBet makhulu kakhulu, ahlula wonke ama-betting companies akhona eSouth Africa. EasyBet available eSouth Africa kuphela for now. Uzotholakala eAfrica nasemhlabeni wonke jikelele ekuhambeni kwesikhathi. So create i-account yakho namhlanje usebenzisa i-promo code uLOVE50. LOVE50. Abaka-EasyBet bathi siyayithanda i-Real TV1 Stories. Qhubeka unikeza abantu izitori, usilekelela abantu, ngakho la sikuxhasa ukuthi ukwazi ukwenza lokho. Siyabonga kakhulu aba-EasyBet ngokuxhasa le video le. Asiqhubeke sibuke ivideo. Uyiqiniso kwenzakalile. Hawu. Sabacela ukuthi abake bayeke kade bayenza ukuze ama senses awo azoba kahle bazothatha decision be right. Uma uyaconfirma ukuthi cha bafike bona bafinde balala futhi
Why nilalile manje? Eish. Kuyofika laphana wangicela kanti phambilini bengikhomba yabo esebenzisa amandla ukuthi noma bekuthiwa ngaphambili naye mina ngokuzala udeni bosebenzisa amandla ukuthi yena uzalo baba uLento ushade nobaba omdala so uma kumina futhi sinezingane so angikwazi kuba nama powers oku reject and phela vele at the same time ngithi nami it's like lindele ukuthi ngibe nalo muntu ukuthi ngizoba naye ukuthi kufanele ngimintroduce ekhaya nokuthi umuntu osokuthi ukhona uready so obvious angidosha indawo so nesikhathi sathi ukuba sejaneni nobaba kabuyile understand so wathi mayefika ke uyabona nawe weda kulamalanga ukuthi kanjani angisho phela ukuthi kodwa ke akubanga njengasekuqaleni phambilini bekuyinto ebeyenzeka kungathi like siyakwazi nokuthi abe umuntu okhombisa ukuthi konke esike yenzeka okanye la sesike sakhona for ukuthi into yami naye kube khona ushintsho kuyona angani noma ngitholeni Ngiyakuthola kodwa ngifila ngazi ukuthi wena usushintshile wena futhi wena ufike la ekhaya uthi ucela sikukhulumele nomama ukuze niyeke lento le yeah kodwa futhi wena usuba excited umama mengasakhombi esekucela kahle cha phela ngidusha indawo nje manje kodwa nothi sibuka ukuthi nami ngicreate ukuthi kuxatshana phakathi kwami naye kuthi kuphela bengifisa ukuthi lento indlela eyenzeka ngaye kube indlela ehlukile kunasekuqaleni okay shuthi wena ufuna ukuthi umama akuvumele uthole wakho umakoti yes ngibe nowami kodwa futhi awusho ukuthi if edinga usizo ngeke umdushe hayi angikusho ke lokho ngikuve ukuthi ngifuna ukuthi ngibeka kanjalo mina ngicathi mhlawumbe kuzothi masekhona lo muntu mhlawumbe kuzohamba kahambe kwehle because nathi angithi since isikade sila akufananga nasekuqaleni athi kube kawodwa kawodwa yeah kube kawodwa because nami bengekho omningi isikhathi esiningi lento ekhaya so makuba kodwa njalo kungabi khona lo nto leyo nokuxinana emafonini so kusho khona ukuthi if sokhona lo muntu loyo kungahamba kahambe kuye ngokukwehla yonke into inesikhathi sayo lokho engikholelwa khona mina siswami uthola ithuba lokucabanga ekhaya noma uthe ulithola ithuba lokucabanga wabulisheba nokudusha kwakhe wena njengamanje i-decision uyithathile ithini uyavuma ukuthi ubhuti aqhubeke nama relationship akhe nina niyeke into niyenza ngabe ngalalanga nikwenza lesikhathi lesinikeza ithuba belo nikwenza okugcina bese nivalalisana noma mhlawumbe imani sazovalalisana i-decision uyithathile ithini Okay. Uyazi kodwa naye. So sikubuza wena ngizontshela vele kodwa uyazi nawe ukuthi ngizizwa kanjani njengamanje. uzizwa kanjani Ngiyamthanda. Ngiyamthanda and ngihlulekile futhi ukuyibamba and angiyimisele ukuthi iphele lento anytime soon. That's why kuzomela ngimrelease yabona ngimnike freedom so yeah ngizokwamukela isicelo sakhe cause ngizele nginezingane ziyakhula and lento le angifuni ukuthi igcine isiphenduka umkhokha yehlele nakuzona ingane zethu so ngizomnikeza a chance ngamukele futhi ukuthi nawe nempilo yakho njengoba nami ngineyami impilo okwami nje bese kuphelelisiwe kwakho bengakaphelelisiwe so ngibe selfish kahle mina ngiyavuma ukuthi umtholo omunye umuntu wesifazane even though ngizoba naso leso sikhwele leso ukuthi sizocosha itayela zami minikena kodwa-ke akusenani uyayideserve nawe i-happiness because ubusushilo vele naphambilini ukuthi i-voice la emndenini ubungesenayo so bangaze becanga ukuthi ugay buthi
akasezeni ukuhlupha yena ukuthi mhlambe ngoba evuma nje indlela yenza ngakhona ngiyamazi phela ukuthi ugcine enze kanjani. Before awuphendule lo mbuzo yena ukuthi ngeke ahlupheni wena uyafuna nahluphe Cha mina ngifuna ukuthi ahluphe mina ngifuna aqhubeke nje abomama nje. futhi wena uthi njengamanje uzoba umama njengoba samukela isicelo sakho uthi nawe usumama manje Sengiyengane mina kuyena yena usomama kumina. Even though noma ngingazi phela ukuthi kuzothatha isikhathi esingana. cha isikhathi singani manje wena ngifuna ukuzwa ngawe mina uthi wena Kuyena mina ngokwami mina sengiqedile. yena uyavuma ukuthi uqhubeka nempilo yakho Okay. ube selfish uyakuvuma lokho so ngithi mina wena uyavuma yini nawe ukuthi usumama kusukela le second namhlanje swamanje Sengiyingane yena. usuyingane Yes. umama yena Yes. phela lapho Ya ngokwami mina ngisho njalo. Uyavuma? Ngiyavuma mina baba. okay usiyabuza ke yena uthi wena mhlambe ngabe usazophindeni ucela intshontshane kancane ezuvuma uvumisa ukuthi uzocela lokho noma cha uyavuma nje ngephinda nya kuphelile Igazi liyayifuna lento elifunayo. So angivumi ukuthi nje kuvesane kuphele nje kanjalo. Kuzomela athi gqi lapha kancane eroomini. Angivumi nje ngiyafuna ukuthi siqhubeke. Angazi ke. Siqhubeka nokubushana. Kodwa lokho kuyicha. awuzwakali uthi kanjani ke Kushuthi yena khomba ukuthi ubona siqhubeke nokudushana kodwa kube sokhona umuntu esenginayo. Kushuthi yena kodwa leyo ukuthi adushwe yena usafuna iqhubeke. Kushuthi phela inkulumo yakhe since ayibeka imentabeni kanjalo kumina iveza lokho ukuthi ngizobe senginalo ngizobe nayo kodwa kushuthi ngezinye zezikhathi mhlambe yena uthi mayengidinga yena ngoba ethi kushuthi umele ngibuye ngithi egqike endlini understand. So lokho usho ukuthi kusazomela kuma kuyikhathi ethize uma kwenzeka ngiphinde ngithi egqikena ngisho lo muntu lo akade lento ongayifuni wena lento ke phela mina ezophazamisa irelationship nje kumina. okay Kodwa ke ake sithe ngiyathemba because nami phela ngumuntu kube nomuntu kwami not uthi like ngizobe ngizwelana naye kuloko but lukhona ushintsho compared to ekuhambeni kwesikhathi esisuka kusemumva eve noma size la so angeke ngajaha ukuhlulela umuntu ngingakayibona imphumela ngcono ukuthi ngiqale ngibuke mase ngiyetshisa then ke sengingahlulela ngoba uzoqala ngokuthi ubuke mase uyahlulela ungajisanga uzoba nenkingi ngoba khona okunye uzokubona kukubi kanti kuhle. okay shuthi ka is officially anisajoli Asajoli and it's officially uthi wena usukhulekile ukuthi wenze into ofuna ukuyenza ngempilo yakho wethu uyaganwa noma wenzani so into yakho leyo ya ngicabanga kanjalo bafu ngicabanga kanjalo nothi cha kanjalo kunjalo usekuvumelile ya kunjalo and maybe futhi ngalokho ukuthi ingakho ngithi mina angikwazi ukuthi ungijabulise kakhulu lokho izinto esiyenzeka so into esapracticewa le iyenzeka nje iyenzeka bokusho komuntu akufani nokwenza cha yabo mayithi inyama wena umdala ngithi ngimdala angeke akakubambe ngenkani ngeke aze ngibambe ngenkani kodwa phela ngithi uyazi ukuthi awumazi bafu kusho umuntu esifazane wona mina sengibona namhlanje ngivumelana nawe ubhuti uyena onenkinga wena uthi kuyena uyamvumela aqhubeke nempilo yakhe Yes. wena unawo namandla ukumbamba ngenkani umfake eroomini No, ichoice yakhe leyo uyena ozobe efuna. awuzobefuna noma uzobevumela Uzobe uvumile. uvuma ufuna nje Ufuna ungavumanga, ngeke ufuna ungavumanga. cha mina seyazi honestly sinothi njengamanje no okay usekuwenkinga manje cha konkinga Ngibeka nje mina nawe sonikana lento engiyifunayo nawe uyifunayo ngaleso sikhathi kuphela so bese ngasathandani right? hayi yakhulu Yini ngibeka kanjalo. Wena kahle kahle nje ubufuna ukuthi ngisummarize ubusuhlelo ukuthi we conclude lento. and imcathi nawe uyabona like the way esiyona namhlanje ayifana nasekuqaleni nasili lokho khombisa ukuthi siunderstandana kangcono so lokho usho ukuthi ngiyakwazi sometimes ukuthi mabe ngithi hayi because it's not like ngoba kade singasekho la sidushane kanye nje it's not like ubengahluphi ubehluphi kodwa ngikwazi kube ngimavoid understand engabi nawo le yankani leya
yokuthi futhi phela and umuntu mezocindezela ngokuthi ngizoveza ukuthi phela umuntu wesifazane usebenzisa into eyi-weakness yakho umuntu wesilisa ukuza kwenu understand angivumeli lokho mina angeke kwenzeka mina into mina ngayifuna ukuyenza ngeke yenzeke nje nakho uthi kunento eyimfihlo eninayo nobabili and yakunquma wona as umuntu naye yamnquma nje iyamnquma but yena unayo option mina nginayo eyakhe option yena usangakwazi ukuthi ashiye abaleka ayekubo mina ngizobaleka ngekuliphi kithi wabhelilele kithi sikulo babukele emakhaya engikuthola namhlanje ukuthi ubhuti uya-enjoya ukulala noma wakhe uya-enjoya ukulala nendodana i-problem befuna bona ukuthi omunye akhululeke ukuthi angajola kodwa ngeke abayiyeke lento le ofuthi into embi le but ke thina ke asikwazi ukuthi sibayekise ngenkani ngoba bahlala ndawonye ngisho kuthiwa sisibaya bayeke bazoqhubeka kodwa ke mina ngijabulelayo ngiyabonga ukuthi senivumelene ukuthi anisathandana nisajoli usuzokwazi nawe ukuthi ube nentombi zakho ukwazi ukulobola kodwa engangitshela khona lento yeni izoba toxic wena uzombona ehamba nesiphalaphala sakhe uzogcina usunomona mina bengasho ukuthi cha wena zama ukuthi nje uphume kuyena ithi uyitholele omunye umuntu wakho if ukuthi wena vele kahle kahle uyayithandela ucansi noma ushadile because phela egcina usuku iqiniso mase likhuluma nabele njalo bo clearly uyathanda ucansi if ukwazi ukulala nomunye umuntu ushadile usafisa kwenzeke but ungayithola umuntu wakho nje emakhaya ozozenzela naye noma ngingakuphathisi into eyenzakalayo ngoba wena ushadile phela nomkhwenyana wakhipha inkomo zaphelela but le yenu ngeke ize-ende well awu baso predict future manje ngisho ukuthi angithi nawe uzoba nomuntu wakhe njengamanje ozophinda abe khona egcekeni sengikwamukelile lo ngicceptile nje already so mayisiyenzeka leyo nto already vele bese ngiyilindele so yini ezongenza ukuthi ngifile bad ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi uyaba nazo most ngithi exactly so yangivumi nje ukuthi nje iphele lento ayihluphi manje njalo cause vele akusekho lolo yabo ngoba seshilo nje ethi inyama yabona inyama mfethu mayisiyazenye ngiyakutshela abona ngawubone nawe ijuba ndiza nespero ngoba izuhlobo lwenyoni olungafani hayi le show lena ke shem ayidalelwanga ukwenza namhlanje ukubhidliza imindeni yabantu ukuthi abantu baqhubeke bafuna ukwenza into abayibonayo ukuthi inkinga kodwa ke futhi vele semthamo asijudge umuntu lekhaya bona meyabe sebene arrangement abayenziwe abavumelana ngayo ngoba into ebalekile ukuthi siphume nama solution so ama solution ibe khona ukuthi bavumelana ukuthi yes sontshontshana kodwa ungaqhubeka nempilo yakho so ngicabanga ukuthi ifair kanjalo ke okwenza ngale thina kasingene sabonga bafethu esikhathini mhlawumbe nje ukulentuza kulokho cause manje mhlambe kubabukeli nawo comment section sengaphendwa mhlambe kube yimina umuntu omumbi ngiyazi vele ukuthi umuntu into mangabe ngabhekene naye eba nawo ama-answer azokubeka wena umuntu obhekene naleyo nto ube mumbi ngaleso sikhathi nakwabanye futhi abantu lawo bantu bekuthiwa bebeyibona leyo nto lo mhlawumbe uthi yes ingenzeka mabeyifaka ecathulweni zami noma zalowo muntu kubona nabegcine sebebona njengalowo muntu lo ngoba yena ufaka ini umoya omumbi kwabanye abantu yes akukho right ngiyakwazi kodwa njengamanje sinesikhathi sazana but mazivumelana thina ukuthi akusezi kuba nje ukuthi ngathi siyathandana Tedwa lothi mina namhlanje mhlambe ngizwale ngathi ngidown kanje it's because sesike sahamba sahlala ndawonye ngawubona mina umehluko ukuthi mkhulu so nalokho nginalo ithemba ingakho ngithi angithanda ukuthi ngibuke ngingetshisi bese ngiyahlulela ngcono ukuthi ngibuke ngetshise kuyimanga ihlulela ingakho ngithi manje ngoba ngithi lokho ukuthi sihlukane ngiyakujabulela maye kusho naye kanjena lokho kukhomba ukuthi ukuhlupha akusezoba khona nepressure ngisezukuba nayo angiseze ukusaba ukuthi khona izinto ezodalulwa ngami kwakhona lokho sekuzongenza nami ngizizwe ngisekhaya nginabantu phinde ngibonge nabalale ababukeli abaphinde bakhomenta nangendlela ekhombisa ukungeseka kuze kugcine kufike la engikhona because inkathi nababili nesandla ekuthenini lento le igcina iba nalesi sembululo ebanaso nje manje nokuyona into ade ngiyifuna ke mina vele le ukuthi yenzeke ukuthi ngingabi nayo pressure empilweni since ngisakhula. No, sabanga kakhulu bhuti wami. Siswami sisivala nje ungathini
emphakathini kubantu abangazeka babe nama-situations afana nalawa, uphinde futhi ucommente kafishane kuma-comment section ngoba nama-comment section wabonile and amaningi-ke be-against wena. Engakusho nje kwimbokodo, ngiyaxolisa kakhulu, ngivukwe inkanuko. Ngiyaxolisa kakhulu. Kama-comments ngibonile kwesami bengithuka ukuthi nehlisa umoya. Ngiyazi-ke nani ukuthi umsizi meke walolwa, ngiyazi ukuthi kwenzakalani, kumele ubhale. So ngiyaxolisa Nkosi yami kakhulu, ngicela ningixolele. Hayi cha, ilokho nje engakusho ukuthi cela ukuthi ningalenzi futhi iphutha esengilenzile mina phambilini, because trust me, ngeke kube mnandi Nkosi yami, ngeke kube mnandi. Ngizoyivala nje ngalokho ukuthi bafethu, ngicela ukuthi nje niqine noma ngathiwa isiphi leso silingo esifikayo along the way, ungalinge uzivumele, thanda umuntu wakho, mamukele ngendlela ayiyona. Ngisho athiwa uyazi laphana ukuthi manje awufeel engazuthi ukushada nobaba wakhe wakwenza because of abazali mhlambe ngoba i-age yenu iqhelene kakhulu, kanti lo bhuti lo i-age yakhe nawe isondelene, mhlambe ni-connecta more than wena connecta nomkhonyana wakho. Kona kunjalo kona, kodwa bengazi ukuthi izogcine kwenzeke ngale ndlela le. Bengazi kodwa kona kunjalo because hayi ubaba naye mdala. Okay. Bhuti wami sizivala wena ungathini kubantu besilisa abangabhekana nento obhekane nayo okanye abesifazane? Hayi ngakusho nje kubesilisa bobaba, ngicela mabe ukuthi nemali iyanixaka because into yenza lawo baba imali lenza ukuthi benza nje, bethatha izingane ezincane ezingangengane abayizalayo, behlelwe kuyisatisfy futhi ezo lonto, mase gcina sebewela kuthina nathi singabantu abaphilayo. It's not like sihlushwa inkanuko. Wonke umuntu mfethu unegazi, wonke umuntu unemizwa, imizwa ayinamehlo ayinandlebe. So nganoma inini nanoma ngasiphi isikhathi imizwa iyavuka mangabe ukuthi ubhekene nomuntu obulilo obungafani nobakho, futhi angisona-ke isitabanga ngezwa lonto. Cha, sabonga kakhulu. Igama Nelo, i-Red 1 Stories. Udaba sizwile. Ngiyafisa comment section ningitshele ukuthi nina nifila kanjani ngalento eyenzeka namhlanje. Ngabe niyabakholwa ukuthi lento yabo ngeyiphinde yenzeke? Mina ngifuna amanga, ngicabanga ukuthi baya understandana manje ukuthi lo mdlalo bazodlala kanjani, but basazoqhubeka nalento abayenzayo. Ufuthi-ke thina kulona indawo yethu ukuthi sibajaje noma sibahlulele. Uma bona befisa kanjalo bafisa kanjalo, but thina sikwazile ukuthi sikwenze ukuthi bagcine beyokhona amavumelana ngaso nomfowethu akwazi ukuthi aqhubeke agane. Ngingazi-ke kusho kahle kahle uyoganwa umuntu azomshithela vele. So yona i-complicated afuqa mamanga, and lesasaphe kanje is not good, it's not healthy. Ngiyafisa nje ifika umuntu owe-situation kanje ungathathi umuntu wesifazane wazi ukuthi wena unomuntu wakho entontshana naye. Ayikho right lento leyo. Ake sibe abantu nje abaqondile, ube nomuntu wakho yedwa ukholelwe kuyena, neza nesupport, hayi lento ukuhamba nje. Ngizwile ipoint la bhuti esethi abantu abanemali bangagijimela izingane ezincane bebe bazi kahle ngebe banelise. Ngicabanga ukuthi ipoint elivalid ke lelo. Thola umuntu omthandayo, umuntu o-age yakho, noma phela ngingasa age yakho exactly, kodwa ingap ingabe sibe enkulu kakhulu. Uhlishana ngo-20 years. Ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga so sithathola abantu besilisa abadala, if bekhona bangasibhalela i-email address yethu, noma abantu besifazane abathandana nabantu abadala abasichazele ukuthi ngabe i-relationship iba kanjani. Ngicabanga baningi abantu abangafunda kula mavidiyo afana nalawa, ngoba i-aim yethu ukuthi abantu bafunde, abantu bakwazi ukuthi benze izinto ngendlela kuyona. Bafethu angaphandle ngomosha isikhathi, i-Red 1 Stories lena, subscribe. Mingabe nifuna ukusupport i-channel ni press ujoin button, niba ama-member, khona ama-member sinawo. Siyabonga kakhulu ngesupport yenu. Ake sithi next time, stay blessed.